SACP ithi bangaphezu kwezinkulungwane engamashumi amabili abantu asebecikice isiphakamiso sayo sokufuna kuvulwe kabusha uphenyo lokubulawa kukalowo owabe enguNobhala jikelele wayo uChris Hani. Njengamanje ke mbukela isixhumana noMhlaziyi wezomthetho Mpumelelo Zikalala esobheka nayo ukuthi amakhomanisi anethuba elingakanani lokuphumelela kulokhu ke akufunayo. Asikubingelele endabeni zakusihlwa Mnumzane Zikalala. Angibingelele bese ngibingelela kakhulu ababukeli nabalaleli abahleli SABC. Yebo baba Zikalala. Njengoba nje bekuhlangana iminyaka engamashumi amathathu kwabulawa uChris Hani, ingabe yini lesiyenze iSACP kanye nomndeni wakwaHani ukuthi bathathe isikhathi eside ukufuna kuvulwe uphenyo? Ngiyacabanga ngoba bona ukuhamba onwabo ngendlela yokwenza kwezinto nophenyo ngendlela okuyilona. Uyabona ukuthi babekhuluma ukuthi banalo ulwazi oluthanda ukuthi lube nzulu nenye information mhlawumbe ngathi makuthiwa ifike endlebeni amaphoyisa akwazi ukuthi bese ithathela phezulu akwazi ukuthi ayibheke kahle. Enye into sokhumbula ukuthi yebo eNingizimu Afrika sinawo umthetho ubizwa nge-Inquest Act ukuthi cha ake nihambe amaphoyisa niyobheka nalapho khona bese kuthiwa bese kuphenywe khona kwaqedwa, kodwa nina bese niqala phansi ukubona ukuthi sesithathe singenze ukuthi besikhona la nabantu abayigila mkhuba abangazange baze babantu. Masobona nje kukhona uComrade Aget nakhona ukuthi uphenyo lakhe like lavela emva kokuhamba kwesikhathi noComrade Imran Abdullah Heron nakhona futhi kwaze kwaba inkantolo engenelelayo ithi cha siyazi ukuthi le bugebengu noma ukudlula emhlabeni kwabo bobabili kwenzeka ngesikhathi ubandlululo lusadlalubi, kodwa sicela niqale phansi niwa-check lama inquest akhona ukuthi enzeke kanjani. Ngiyacabanga ukuthi nayo iSACP isho lokho la ithi hayi ngesikhathi niphenya nibamba laba ababili walusi nabanye ababeni babambile engathi khona umunye wesithathu wasala osekuseleke kubona nasemaphoyiseni ukuthi bona baya emaphoyiseni amaphoyisa bese yahamba yo-investigate noma phenyo mengakwenzi lokho la bengakwazi ukubalekela khona inkantolo la inkantolo bazobesebethi khona sesiyile amaphoyiseni angasiza ngalutho sesicela wena ke inkantolo wakhiphela umyalelo ukuthi abahambe bayophenya babuye bazosiripotela ukuthi batholeni nayo information esinayo thina sekusele ukuthi abenze umsebenzi wabo njengabantu abakwazi ukubabikila mkhulu. Sizwile ke umfelokazi kaHani umama uDimpho ethi angeke azaxole kuze kuphume iqiniso ngalesi sigameko. Ingabe lelithuba yini lokuthi kuphoqwe uYanuswa lusho kubaphendule imibuzo yalomndeni futhi ke ingabe angakanani amathuba okuthi lesi siphakamiso siphumelele? Bakhona amathuba ukuthi isiphakamiso siphumelele, kodwa masekuza uMnumzane waluswa sokhumbula ukuthi sine-Criminal Procedure Act okuwumthetho okucontrolayo noma olawulayo ukuthi makuthiwa abantu siyabashushisa senza njani. Once ke wangena enkantolo laqula icala lakho watholakala unalo icala akuvumelekile ukuthi uphinde lemuva liyoqala phansi liqulwe kabusha ngaphandle makukhona ubufakazi kuzothiwa wenza icala elisha kunaleli sokusuba nje kulona ukuthi cha unalo icala. Sekwadlule sekuthini sikwazi ukuthi simbambe ngobhongwane sithi hayi phendula la ungaphendule ngesikwazi ukuthi sikhiphe sidlulile leyo process. Ngiyacabanga ukuthi into ade benza babe worried kakhulu ukuthi awu nakhipha umuntu ongakaze sitshene iqiniso ukuthi wadlula kanjani umuntu esimthandayo emhlabeni ngenxa ukuthi nithi nje uyaqualify noma sekulungela ukuthi akaphumele ngaparole. Yiwo ade bekhala kakhulu nangesinqumo senziwa enkantolo yomthetho sisekela la bethi khona yini ungasibhekeli ithini ubuhlungu bethu esibizwile sinjengomndeni ikakhulukazi la khona sikhala ngeqiniso ukuthi lithini wazobheka lento esibiza ukuthi ama-technicalities ukuthi umuntu umefuna iparole fana inikezwe kanjani, kodwa ke la bengakwazi ukuphephela khona manje semaphoyiseni la amaphoyisa afanele athi khona hayi siyazi ukuthi lolu daba senaliphenya laze laphela kwaba khona abantu abashushiswayo abanye baqeda even iy'gobo zabo ejele abanye baze badlule emhlabeni, kodwa ke siqale phansi sibone ukuthi ngobuchwepheshe esinabo ngendlela ezintsha esesifundiswe ngazo ukuthi sikwazi ukuphenya ukhona nokusho esingakwazi ukuthi sikuthole. Into esiyifunayo nje ukuthi mangabe zikhona ezinye igila mkhuba ezazi ikhona noma ezazi involved nazazize ezizophendula emthethweni ungabi khona nje umuntu okuzothi hayi wenza isenzo esimbi kangaka esasidila nokuthi abantu abalelo ukuthi sikwazi ukuphuma ebugqileni bobandlululo bona bangabanjwa ukuthiwa bayophendelela amacala abo. Sibonga kakhulu kuMnumzane Zikalala lowo ke mbukeli bekuMhlaziyi wezomthetho Mpumelelo Zikalala.